la umkhozi wakamzobe iyona injikajikane ejika njengempisi umshikashika kamashikane indaba semalini umshiqi ushikisha ubhejana obomvokwaza ngophondelo egolide. Ngibingelele kubona bonke abantu ababalandeli bami ku social media, ngiphinde ngibingelela abantu abangabona abalandeli bami but abayibonayo le video ngoba ngikhuluma namhlanje. Kunodaba la engifuna ukuthula udaba lemoto. Imoto ngifuna ukuqale ngiye ekuthenini imoto mawusayithenga iziphi izinto ezibalekile ukuthi uzenze imoto mayisifikile ekhaya. Kuyenzeka sometimes unomuzi ekhaya, kulomuzi ekhaya kushiswa impepho, kwenziwa yonke into yasemsamo, but nomunye umuzi futhi oseThekwini. Mawusukela eThekwini uqeda kuthenga imoto, make sure awupheli 3 days uye ekhaya, ngoba kahle kahle into ekuthiwa imoto kusuke kuyinhlanhla. Imoto nje isibusiso osuyinikezwe idlozi, ngoba imoto even nasemandulo bivela kancane, and bancane abantu abamnyama abanezimoto. Noma ngeke ngize ngigxile kakhulu kulokho, kodwa into engifuna ukukhuluma nayo njengamhlanje, ngifuna ukukhuluma ngalento ukuthi uma uthenga imoto kubalekile ukuthi ugijime ekhaya uyolungisa izinto uyoyibika emsamo. Mawusuyibikile imoto emsamo mase uyahamba uye kumuntu oyinyanga omthembayo uyofuna umuthi ukuthi imoto eqine, ngoba ave benomono omakhelwane, umuntu owumakhelwane imvamsa menomono akafuni ukuthi nilingane, akafuni futhi ukuthi wena ube ngaphezulu kwakhe. Ngifuna ukublema kakhulu futhi isikakhulukazi leyo yokwenza ucansi emotini. Mawuyindoda ungalenzi ucansi emotini, ungalenzi nje ucansi emotini. If uyindoda ungalenzi ucansi emotini, ngoba once wenza ucansi emotini usuyibulela imoto, nawe uyibulele. Isikakhulukazi o-driver bama-Uber, bawumoshile umsebenzi wabantu abama-owner. Lento yokulala nomuntu wesifazane emotini, okokuqala umuntu imoto usuke eyibekile egcekeni, okwesibili usuke eyichelile ngenyongo, wena unikezwe imoto ekuthiwa hambe yosebenza, kodwa usubhizi uthatha amantombazane ulala nawe emotini. The times ulala nomuntu wesifazane emotini, idlozi liyayiduba leyo moto, ngoba usuke usuwenza ukungcola. Imoto iyafana nesigodlo, angeke ulenze ucansi esigodlweni. Abantu abavamise ukwenza ucansi esigodlweni ilabantu abanezibhoko ezimbi ezingcolile. But ngifocus kulento yemoto njengamanje ukuthi mawuyindoda ungalenzi ucansi emotini, make sure ukuthi ucansi awulenze emotini. And futhi okwesibili, imoto kubalekile ukuthi uyiqinise mawuyithengile, ngoba baningi abantu abajikijela izinto ezimbi mabebona into ekuthiwa imoto onayo. Mawuthenga imoto uthakathwa ngisho inawo umuntu wasekhaya egcekeni, ngisho ngathi unayo, kodwa imoto iyawubanga umona ukuthi uvuke ume ngenyawo. So ngixwayisa kakhulu even nabantu abama-taxi owner. Ama-taxi owner amanye awile, amanye uma kukhona umbango okhona abanye bashiselwe imoto. Ethi umuntu mase uyibheka into zakhe kuvela izitha, kanti akuvela ukuthi izitha kuze iqambe zicabanga ukushisa imoto. Lezi imoto idlozi beyivele seziliflathele, ngoba udriver wale moto ubuye wabhebhela emotini. So ngifuna ukuthi bangizwe kahle abantu abawo-driver beyimoto, bangizwe kahle abantu abama-owners ey'moto, bangizwe kahle abantu abama-taxi owner ey'moto, ukuthi akufuneki futhi ukuthi mawunezitha isitha sakho sicabanga ukushisa imoto, isitha sakho sicabanga ukuthi sitshontshe imoto. Imoto inesithunzi kabi, imoto iyiwanje ingathintwanga umuntu, imoto inesithunzi. Kunzima ngisho ukuphihliza iwindi emotini yomuntu oxabene naye, aliphihlizeki. Yeni imoto yinto enkulu kakhulu, inesithunzi futhi iyisibusiso. So abantu abayiqaphele lento ukuthi
benza ucansi emotini inobungozi obukhulu kakhulu. But uma usulenzile iphutha walenza ucansi emotini, kufuna ungifonele enambeni nami ethi 078 733 6068 noma ungene kwaThaphu ungitshela ukuthi mina Mkhozi ngoba ngikuthinta njengamanje ngenza iphutha ngenza ucansi emotini, noma udriver wami ngezwe kuthiwa wenza ucansi emotini, le moto ngifuna ukuyigeza ibe clean. Kuney'nduku mina ngizokunikeza zona, uyigeze imoto yakho ibe clean, ngoba le moto yakho ohamba ngayo ekwenzela ucansi phakathi ziningi izinto ezimbi eziyisinyama ezikuyona. Kungenzeka ikuginqe uphume usinda, kodwa indawo ayiphele nje.